Oh, sleepless. Imbingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke ngilethela indaba zika maskandi ezifika ngesikhathi khona ke abagxeka iCD cover ke yakhe ke ukhuzani kanye nezipahla ke zakhe lezi ke ayigqokile lapha na ke kwiCD cover yakhe. Bathi ke ukhuzani ke lapha na ke ugqoke wona ke ama fake ugqoke ombombayi kodwa ke ukhuzani uvele wathula ke emlonyeni ke wabeke esefaka ivideo yakhe ke lapha ke esesitolo khona ke elanda zona lezi impahla akayifake lapha na ke kwi-CD cover ke bemnika neslip sakhona ke lezi impahla ke zakagushi ke edura kakhulu. Bathi ke abalandeli bomculo maskandi abaningi uyithatha phi ke imali engaka yokuthi ke efake ugushi yonke indawo. Awuyibukele ke le video. Oh, sleepless. Ngihlala ngiyibona le nto isleep. So ethi ngibhalela incwadi. Hey lapho. Akulungile siyabona. Bafethu ngathi thele ngomkolo bafethu awu mase keep ukuzana ngathi thele ngomkolo bafethu ngimtshela awu manje serious ngiyakutshela awu manje ubona iCD cover ikhipheni ukhiphe 32 minutes kodwa it says it's 32 minutes basic 8k uyacabanga lo muntu lo Mãe, eu vou falar para cor. O Zandi, não faz bem, eu vou pegar ele.